action njaya ufala ufa khona njaya uhlezi nginawo la uphikelela khona ngiphikelela yabona ushadela hayi muzokhona izinto ezina-action sesiyangiqala jetshela umthofi lapha ngibulale inja kati muntu khona lapha phakathi ngiyabulala ikhona imali majidi ikhona imali Cocolera! Damas action. Yo, ja. Agam to mama section da ufuna kunani. Mali. Ngisebenza nithatha imali. Nyanyisa. Nidakubheka baba ngicela ngale angifuna ngifone. Ngizongitshela lo father wena khona thina manje. Izinja za action ne? Father. Kukona ke. Uyabona lezi zinja za action. Sesivele samcisha ukuthi bafika nje bana bakhipha basanje nje. Osho ukuthi action wonke lo wenza amasimba la. Akasifundanga isifundo sokuthi akudlalele ekhanda la. Okusho ukuthi action akasebenzi yedwa la khona nabasebenza nabo. Uyadlala uzombonisa amabele enyoni. Awe.